Right. Information to note. Enye ingxenye ye-information noma yolwazi le okufanele ube nayo bese uyigcina ekhanda. Izobuyibuye uma sesenza esikubiza ngokuthi ama-exponents. Uma ukhumbula kahle ama-exponent sawenza kwa grade 8. Ile yanto kwa grade 8 esayenza kanje sayibiza ngokuthi it's a power. Sathi lo it's a base. Sathi lo is an exponent. Right? Sathi lo is an exponent. So ke njengoba ngithi le information izobuya kahle uma sesenza ama-exponent. Yilento esayenza kwa grade 8, yilento esayenza kwa grade 9. La isasikufundisa khona ukuthi konke lokhu sikubiza ngamandla eyinombolo ezibhalwa scientifically. Ngoba yindaba lokhu sikubize ngamandla. Lokhu sikubiza ngamandla ngoba kuyakwazi ukuthatha u10 mangubhala bese ngifaka ufola. Uma u10 ngubhala ngifaka ufola ngisuke ngisho kuwena ukuthi ngine number ewu10 but 1000. Kanti mangifaka u3 la ngisuke ngino 1000, mangifaka u2 la ngisuke ngino 100, mangifaka u5 la njalo. Kodwa uma ngifaka u4 la ngisuke ngino 10000. So uyabona ke lento esiyibiza ngokuthi power, amandla okubhala inombolo ngendlela escientific ikangakanani. Ithi number incane ibukeka incane ingaqondwa abantu abaningi, but thina sifunde imathematics satadisha iscience saba nolwazi lweinumber siya understand ukuthi le number it's 10000. Ungadidekike ngelinye ilanga ama umlungu wakho basi wakho esekubhalela iholo lakho kanje busuthi hey lo mlungu udlala ngami yini lena nginikeza so kunikeza imali yangempela u10000. So ke into eyenza ukuthi ke ngiveze lento ngithi qaphela lokhu kusazovela inumber ethwele enye inumber, inumber ethwele enye inumber yona siyibiza ngebase. Bese kuthi inumber ethwelwe enye inumber siyibize ngeexponent. Siyibize ngeexponent. Maningi kama exponent ungawabona. Nangu x uthwelele ya, nangu a uthwelele ya, nayile ithwelele, nansi le ithwelele, nansi le zithwelene lezi number. So yonke lento esiyenza la is related, has a relationship with the exercise yakwa exponents. Ama set ke wona, ama radical sign, ama square root ahlobene kanjani nama exponents na. Ama square root noma ama radical noma ama set sign noma ama root sign ahlobene kanjani ayashintsha ekube nama radical sign abe ama exponent. Like for instance, uma ngine radical sign kanje, uma ngine radical sign, i-radical sign ohlale wazi njalo la oyibona khona ukuthi mawuyibona ezibalweni ezidinga ukusetshenzwa ngokwama exponent, i-radical sign isuke imele i-exponent ewubani ewu-half. I-square root isuke simele i-exponent ewu-half. I-root sign amagama lento njalo wonke lawe ngiwashoyo. It's a radical sign imele i-exponent ewu-half.
root sign imele exponent half bese kuzothi inamba engaphakathi kwe-radical noma inamba engaphakathi kwe-root njengoba thina kade senza i-simplification, addition, subtraction, multiplication and division of simplification of sets. Le number elangaphakathi yona eqhamuka isinjenge base lapha ya. Anti siyabona iqhamuka isinjenge base lapha ya. Bese kuthi le set noma le root noma le radical sign engithe mina iba half bese iyathwalwa iphenduka i-exponent. Athi siyabona lokho. Kodwa uma le radical sign isine number la njengoba ubona la ayibisabizwa nge-square root. Uma ku-3 siyibiza nge-cube root. Uma ku-4 siyibiza nge-fourth root. Uma ku-5 fifth root, sixth root, seventh root, 10th root njalo njalo. Kuya ngokuthi ubani la. Njengoba kungekho lutho la kukhona u2. Njengoba kungekho lutho la kukhona u2. Kwakhona u3, lo 3 usezoba u1 over 3. Lo 4 uzoba u1 over 4. Kodwa manje esay exponent ngoba ushintsha iradical ibe yi-exponent 1 over le number 1 over le number. Kanti la njengoba kungekho number kusuke kukhona u2 which is 1 over 2. Uzoyibona ke zonke lezi zinto seyisebenza kuphi kuma exponents. Sesenza khona ini imithetho yama exponent. Sisolver ama exponents. Sisimplifier ama exponents. Uzoyibona lenti siyenzeka khona. A negative exponent. Yini negative exponent na? Kushiwo ukuthi le angithi exponent le ya number lapha phezulu encane. Kuthiwa njengoba uyibona la i-positive kuyenzeka futhi ibe njani negative. Nansi uyayibona isinjani negative. Nansi uyayibona isinjani negative. Bese kuthiwani ke kuthiwa awuvumelekile ukuyishiya i-answer yakho ine negative exponent. Ngaso sonke isikhathi i-answer yakho ayihlale ine positive exponent. Lento ke ngikukhombisa yona la ukuthi uyishintsha kanjani from negative to positive. Ngoba mayi positive vela kufanele siyishintshe ilungile. Kodwa mangabe i negative fanele siyishintshe ibe positive. Kuphi kwi-answer bakithi. Phakathi nendawo nesibalo sakho ingalokho iguquka ibe positive ibuye ibe negative ibe positive. Kodwa mase ngifika kwi-answer, i-answer yami ithi inumber negative exponent. Ukuze le exponent le -1 ibe positive mina fanele ngidivide ngo1. Ngizothi 1 over bese ngibhala le number le. Ngizothi 1 over bese ngibhala le number kungasekho negative seku positive ngoba sengidivide ngo1. Ukushintsha ke i-exponent e-negative ibe positive ithi mayishone ezansi bese wena uyehlisa ngo1 yona bese ifika iba positive ngezansi ngoba ayifuneki yona inje. Okusho ukuthi mayingezansi inje ake ngikwenze lokho. Ma i-answer yami inje ukuze lento ibe positive ngizowususa lo 1
bese kusuka nalokho. Kanti lento yami mayi negative ingaphezulu ngizoyishonisa ezantsi ngo1 bese ngikususa lokho. Ngoba njalo kufanele ihlale ipositive answeni hayi noma ikuphi. Angiyichazeke. Ngithi ke kuwena nansi exponent yami i-negative. Kodwa la njengamanje sekukhona u+1. Nansi negative. Sekukhona u+2. Nansi negative. Ingezantsi. Anti siyayibona? La i-negative ingenhla ngayishonisa ezantsi. La i-negative ingezantsi ngayikhupulela ngaphezulu. Mangiyikhupulela ngaphezulu ngisusa konke lokho ngishintshe la kusala into enje. Uma ingenhla ngiyishonisa ezantsi ngo1 bese lokho kuyajika kube positive la. That is the relationship. Lezi zinto kufanele uzazi. Zonke ziqhamuka kulento le. Nansi basis yethu la is understand khona ipower amandla enumber. Sa understand ukuthi ibase yini, sa understand ukuthi exponent yini. Ibase leyo number ethwala iexponent kanti iexponent le number ethwelwe ibase. I-radical sign iyashintsha ibe yi-exponent kwesinye isikhathi kodwa iba yi-exponent positive 1/2. Kanjalo mangabe kwi-radical sign sekune number i-exponent kuba u1 over leyo number, u1 over leyo number, u1 over leyo number, u1 over leyo number, u1 over leyo number. Kanti ngama negative exponent awavumelekile ukutholakala kwi-answer. Kuzwa kahle. Ama negative exponent i-answer yami nje ayikwazi ukubanje. Angikwazi ukuhamba bese ngithi i-answer yami yilo bese ngidwebela lo ngithi i-answer. Ku wrong lokho. Kufanele lo abe positive. Ngimenze njani ukuthi ebe positive? Ngimshonisa phansi ngo1 fake ngithi 1 bese ngithi divided ngimshonise phansi yena bese ba positive. Kanti i-answer yami uma inaye kodwa engaphansi yena ngisusa lo ngimkhuphule ngimse phezulu lo ashintshe kube nje yaya. So that is the relationship of sets to exponent and negative exponents to the answer. I-information le okufanele masiyazi futhi siyigcine la ikhanda ngoba sesizothi masisuka la singena kuma laws of exponents. For us ukuze sifunda ama laws imithetho nemitheshwana yama exponents bese siyakwazi ukwenza izibalo zakhona kufanele lento siyazi njengoba inje. So qaphela izinto engikutshela zona ngikutshelela ukuthi uzazi ukuze zenze kube lula ukusebenza and uyibambe manje njoba siqala nawe kwa grade 11 ngoba kwa grade 12 uzobe usungasayifundi lezi zinto sekuthiwa zenze khona kade wayiqala kwa grade 10 9 8 but manje ziyaphorishwa manje ziphorishelwa ukuthi wena bhala exam bhala u12 upass uhambe enyuvesi. Asibambe lapho kusiyothi mangabe uhlangabezana nobunzima uthintane nathi siyokuchazela thina lento ngolimi lwakho lwesiZulu uzwe ukuthi kuthiwani because siyakholelwa ukuthi into enibamba kakhulu nibanjwa ukuthi nathi thina esifundisayo vele siyimpezele nje ngesingisi sishonele singabatshela abantu ukuthi ngesiZulu lento isho ukuthini kanti mhlawumbe mase ichaza nangesizulu kakhulu ngesiZulu kuna ngesingisi kungaba ngcono bese kuba khona ke amagama abakithi esingeke silokhu siwashintsha ngoba nathi ayikho i-dictionary yawo otherwise bese yokushintsha okunye sikutshela ukuthi kusho ukuthini siyayibamba.